Phambi kwenkosi ukuzwa izwi layo. Wenze kahle, wenze kahle, wafika nawe, wenze kahle, wafika nawe, sesilapha phambi kwenkosi ukuzwa izwi layo. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, lombingelelayo Thobile ngwakakweyama eKZN, ePM, ePietermaritzburg, bazalwane. So ngokwazana nosisi wami uThandeka, ngifikile lana eGoli ngokomsebenzi. Angazi ke bazalwane sizoba isikhathi esingakanani, ngokuba ngingumntwana kaNkulunkulu. So ngase ngithinta usisithandeka ukuthi hey, nikhonza kuphi? Sisithandeka sisuka naye kude bazalwane. Sazana nje phela for years. Ewumntwana kaNkulunkulu, ngumntwana kaNkulunkulu, sazana ngobuhlobo bazalwane bukaNkulunkulu Jesu Kristu esimkhonzayo. So usisithandeka ke wayeseyangiyalela ke, ingakho nami ngila. Ngiyabonga nje bazalwane ukuthola abazalwane abafana nani. Ngiyathemba ukuthi ngizomane ngifika ngize kuzokhonza uNkulunkulu bazalwane. Ayibonge inkosi. Amen. Amen.